Okay, kuphi nomlazi? Oh, kati isession ye-apartheid movement. Okay, iqale ngokubhala mama uhayi. Ukubhala ngaqala 2013, uphaya 2014 usuphela. Okay, uyafunda? Yeah, safunda. Isikole. Yeah. Okay, ufuna ugrade ba? 11. Ugrade 11. Kusiphi isikole? Emlazi naleni. Enaleni. Yeah. Okay, ithini kodwa siphathelwa namhla? Ithi isithunzi. Isithuba. Yeah. Okay, ucela ukuyenza advance encane yabona le position wami kuyona. Ungasondeli ungaqheli ubambe lapho. Ususondele iyaluma omuduze wakhe. Ahlale phezulu zonke isithunywa sihle. Izimpilo zethu sesasiphendula amaphupho. Kasazi kwenzakalani sonke sigijimele kwefeza. Mhlazane sifayo ilapho sobe siphaphama khona. Yebantu benkosi mina ngiyasaba. Lo daba kumele seliqale ngomkhuleko ongenani thaneni amen. Imani bese nizwile yini? Lempilo yami izolo ebengiphendule iphupho kuthiwa ishonile. Namhlanje ekseni ngibe sengiphaphamela emazulwini emaduzane nesihoko. Ngibe sengizwa ngezwi lenkosi lingimemeza lithi inceke yami sondela lapha. Ithi buka ezweni lami kuyonakala ngakho ke ngifuna ukukuthuma. Jabula ke wona sewuphiwe igama elisha uyisithunywa. Ngiyisithunywa. Ngithunyiwe inkosi ubaba uSomandla usonini nanini. Mina inkosi ike yangithuma. Ithi kangizokuntshela. Ithi kunalabo omama abazibiza ngomama bomthandazo. Kepha njalo uma befika ethempelini kabathandazi bafika bayikhihle ngesililo sezinyembezi. Ithi inkosi hayi ngoba ingazazi izinkinga zabo bahlushwa ngamadoda. Kepha hayi nakwazi ukubasiza kwazisa izinkinga zawo kabazilethi kuyo bafike bayikhihle ngesililo sezinyembezi. Ithi inkosi bese kuba khona abantu. Ithi abantu engabadala ukuba bazokungikhonza bangiphilele. Ithi kepha namhlanje uthando senaphendula isithixo. Uma wakutshela ukuthi akasakuthandi semanje ugibele esihlahleni uphosa intambo emqaleni kangiziboni ngiphila ngaphandle kwakho uzilingise. Ithi yanibona nina uthando senaphendula isizathu sokuphila. Ithi yafunga ehlaleni sokwahlulela iyokunhlulela. Mina ngibe sengikhothama enkosini nganicolela ushwele ngathi inkosi mhlawumbe iphutha lenzeka kuwe mhlazane usidala kawunakanga. Lezibaze ezigcwele emzimbeni zatholakala empini. Sasilwa nezinkanuko zingafuni ukukhulula uthando. Ukwazibaza lezi ngaba sibanga nazo inhloso. Kokuvikela izinhliziyo ukuze uma kwenzeka uthando sothola luzifice sakwazi ukuthanda. Uthando liyincazelo yethu yokuphila. Ukube thina sasingadelelanga ukuthanda. Kwamali leni ngaba sikaza saqoma ukuyithanda. Angani nesosha kuthele ofela emsebenzini walo. Kwathina ka amadela kuphila ngokunyamalala kothando sofela emchilweni. Hey mina ngiyisithunywa. Ngithunyiwe inkosi ubaba uSomandla usonini nanini. Mina inkosi ibe seyithi kimi ubuka izwe selabuswa izintuthwane izindlovu zikhona. Ithangani sizasabisa ngongena ekhaleni lendlovu maqede siqede ngempilo yazo. Ngibe sengithi inkosi mina kangisakuza sewuthini. Ithi wemzukulu sinayishonisa yaphi inceke yami enkulu inhlonipho. Ithi mina ngisolela amalungelo. Nina selokhu nathola ukuthi ninenhlonipho. Senilokhu ninathola ukuthi ninamalungelo senazibona nikhulu phezulu kwabazali benu kwabazali. Ibona ngayo banikhombisa indlela kepha sebahlezi bethu kulengana nasahlezi nibasabisa ngezulu lesandla. Ithi inkosi kimi ibuka abantu bami bayaduka indlela beyibuka. Ithi angani ngasho ngathi ngekhazi ogcina kuzoba khona abafundisi bamanga. Ithi kepha nayo iSlam kanti nimamelanga. Ithi zolo lokho bebenifunza izinyoka senaphenduka izinambuzane banifutha ngamadumi. Ithi kwahleni abantu benkosi nivumelana abafundisi banifunza ukufa nikubuka. Ithi kimi ibona inhliziyo. Ithi kimi ibona unembeza uzilile uzilela izinhliziyo ezashona zingakufundanga ukuthethelela. Ibe seyithi kimi kangizokuntshela ukuthi nanizidumbu ezimumethe amathuna ezinhliziyo ezafela ngaphakathi ngenxa ungafuni ukubona omunye umuntu uphumelela. Ngoba nje